Hawu, Dlamini, uyaya kuChris Brown. Chris Brown yena mo. Dlamini uyedwa Chris Brown. Lo waleli cule lithi I'm on some bullshit just testing my juices. Juices. Hayi, ngiyaza ngihle kahle singesini. Nasebusweni. Utheni wena? Lutho. Qhubeka uchaze Dlamini. Cha utheni mahe eqaleni? Bengibuza ukuthi uya yini kobuka ibhola eTavern. Akayi, uDlamini ngempinde nimbone eTavern yobukana namabhola ebusuku. Hey, makhuzwayo man. Hawu baba. Bengeve sivumelane kanjalo. Yebo besivumelane kanjalo. Kodwa bengingathanda ukuthi kube yimina otshela abangani bami, hayi wena man. Dlamini uyaza ngithi umuthethise mina uthethise kani? Sorry. Ngicela match baba. Amatshani manje. Amatshe ama-cravings baba. Makhuzwayo man. Makhuzwa bengenza nikrayivele madoda into eyi-right. Iy'nobholi noma ama-chips. Hayi amatshe man. Dlamini, awuyikhetheli, ingane sesiswini eyikhethelayo ukuthi ifunani. Yini wazi kanjani wena? Nawe wakwamithi? Hayi, Dlamini, awudingi ukuthi uzuzumithe ukuze wazi lezi zinto. Uyazi mahe wawudinga ukuthi wenze into e-wrong ukuze ngikusakaze mina. Mhlawumbe ake ngithi nje cash content ngingaze ngithola ivrupha Baba, lawa bovisha amatshe. Anjani makhuzwayo amatshe abovishi? Angekho bovunqo, but abovu wanna be. Avoid contact. Baba, nawa amatshe abovisha. Lawa nje baba. Awuthi man ngaze ngiqhumise mfana.